ithongo bafowethu likubona konke nakuba abantu bakini abaphila ngokwenyama bona bengakuboni kodwa ithongo lisuke likubona lona ngoba linamehla abanzi. Emsamo bafowethu akuyi umuntu obophile ngaphakathi enhlizweni yakhe ngoba leyo nkulumo leyo azofika ikhulume ngeke izwakale ethongweni. Ithongo ngeke limlalele lo muntu ngoba lona ithongo liyakwazi ukubuka inhliziyo yakho wena njenganomuntu ukuthi ikhululeke kangakanani, ihlambuluke kangakanani, ifanele yini lento eyenzayo. Kwathi angithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi. Ngiyesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni nginibikelela umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Ibizo lami ukuthi usanda kusijoyina kule channel ngumlekeleli umshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela kanti insizwa zingibiza ngonduna kandaba untombizi yamncumela insizwa ziyamkhombisa lesincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulwa ngoba sigcwele amabethe umjabulelo ngumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca umuthi wentombi ezithi zingawubuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede zikhohla amasokazi. Umzukulu ke lona bafowethu kaMdumo igaba elimabanga lizalwa uthumbu la tshatatsha ngishabo sibalo liyabashisa. Utshatatsha enezalwa upheshe, upheshe ezalwa umaguyane, umaguyane ezalwa uvaphi, uvaphi ezalwa unokhonjo. Uma ukuthi ke bafowethu umusha kule channel futhi uyazazi ukuthi okwasubscribe siyacela ukuthi usubscribe ngesizathu sokuthi esikufakayo la kule channel bafowethu kuyaphilisa ngaso sonke isikhathi ukuze nawe uzokwazi ukuthi makukhona umfanekiso oqoshiwe siwufaka ukwazi ukuthola. Siyacela ke bafowethu ukuthi ushaye subscribe uphinde futhi ushaye notification button ukuze ngaso sonke isikhathi nje mase iphonse ivideo bese ivele ithi nawe ukwazi ukuthi uzitholele yona. Sikhulumile ke bafowethu ngendaba yempepho ngokwehlukana kwayo. Namuhla bafowethu ngifisa ukuthi ke sibheke kakhulu indaba yokuthi ke uma usuyoshisa impepho emsamo kufanele ukuthi uhloniphe kanjani okanye ithini imithetho elandelwayo uma uyoshisa impepho. Abantu abaningi ke babhalile la kuma comment ukuthi asike sifike nawo lempepho yontathu bakwazi ukuthi bayibone. Ngesizathu sokuthi sisazokhuluma nangokushiswa kwayo la isuke khona isithunya ukuthi mayithunya kanje isuke isho ukuthini, mayithunya kanje isuke isho ukuthini. Sizozama ukuthi ke siyithole yontathu sithi mase sizokwenza lo mfanekiso oqoshiwe la sabe sesikhuluma ngokuthunya kwayo okanye ngokushiswa kwayo uma isisha ukuthi mayisha kanje isho ukuthini. Sizobe siyiphethe abantu sikwazi ukuthi sibakhombise bayibone lento esiyishoma sithi ihlukene kathathu ukuthi ngempela nayi le ayifani nale kanjalo kanjalo. Neyamawele futhi bazoyibona ukuthi ayifani nengongoni baphinde bayibone futhi ukuthi ingongoni nayo ayifani nalempepho le ejwayelekile. Kodwa ke namuhla bafowethu ngifisa ukuthi sikhulume ngemithetho elandelwayo yasemsamo umushisa impepho. Uzokhumbula ukuthi izinto nezinto ezenziwayo okanye sizenzayo thina sabantu ababisholo zisekelwe imithetho ethile ukuze sikwazi ukuthi sizenze ngenhlonipho, sikwazi futhi ukuthi sizenze ngokwentando yethongo. Uzokhumbula ukuthi ngisho umuzi ohlala kuwo okanye umuzi wakini kunomthetho wakhona ekuhamba ngawo okuthi uma kuke kwashaya u6 ingane yentombazana ingekho ngaphakathi emagcekeni leyo ngane isuke isinecala umthetho loyo wasekhaya. Kanjalo nasemsamo futhi umuza woshisa impepho khona imithetho ethile elandelwayo. Kungani sizokhuluma ngawo lemithetho? Ingoba siyafisa ukuthi abantu uma beqhubeka benza izinto zesintu zikwazi ukuthi zihambe kahle ngoba ukuthola ukuthi omunye umuntu uzohamba empepheni eyoshisa impepho kodwa uthola ukuthi isima kusona asikho esimene kuyisona nesimo esifanele ukuthi angashisa impepho. Ingakho ke namuhla sithi asithathe lethuba sikhulume ngemithetho egcinwayo okanye ngezinto ekufanele ukuthi uzenze okanye uziqaphele uma uzohamba ukhuphukela emsamo uyoshisa impepho. Ngale kokuthi sipholisa amaseko bafowethu yiziphi lezo zinto? Uma bafowethu uzohamba uye emsamo uyoshisa impepho awuye emsamo empepheni uyoshisa impepho kade wembethe nomuntu wesifazane ngayizolo. Akufanele ukuthi kwenzeke kanjalo. Uma wabulala umuntu akufanele ukuthi usondele empepheni uthi wena uzoshisa impepho. Cha, impepho ayikufanele mawunjalo. Uma nje unemisebenzi emibi oyazi ukuthi lemisebenzi mibi awukwazi ukuthi ungasondela empepheni ngoba ithongo bafowethu likubona konke nakuba abantu bakini abaphila ngokwenyama bona bengakuboni kodwa ithongo lisuke likubona lona ngoba linamehla abanzi. Emsamo bafowethu akuyi umuntu obophile ngaphakathi enhlizweni yakhe
ngoba leyo nkulumo le yazofika ikhulume ngeke izwakale ethongweni. Ithongo ngeke limlalele lowo muntu ngoba lona ithongo liyakwazi ukubuka inhliziyo yakho wena njenganomuntu ukuthi ikhululeke kangakanani, ihlambuluke kangakanani, ifanele yini lento eyenzayo. Uma uzoyimsamo bafowethu, ngisho indlela okugqoka, indlela okugqoka bafowethu akufanele ukuthi uma uyimsamo ugqoke ngendlela ukuthi awuhloniphekile. Enye insizwa sakusathi sikhuluma nawe yathi, mpunga yesintu uma ngiya mina emsamo ngifaka isikhindi ikhona yini inkinga? Ngoba uzokhumbula mpunga yesintu ukuthi uma ubhincile imilenze iyavela. Imilenze nje iyavela uma ubhincile. Kanti uma ngifaka isikhindi futhi nemilenze iyavela. Ngase ngiyitshela lensizwa ukuthi yebo mnewethu imilenze iyavela uma ubhincile, kodwa isikhindi nebheshu into ezimbili ezahlukene. Umuntu mevunule usuke ehloniphekile. Umuntu mevunule angazi noma ubonwa yimina ngedwa yini. Imvunulo futhi iyona nto esadala ukuthi thina njenganabantu abampisholo siyibhince imvunulo. Noma ngabe yiphi imvunulo, ngisakhuluma ngebheshu ngoba uzokhumbula ukuthi izizwe nezizwe zehlukene, kodwa izizwe nezizwe ngokwehlukana kwazo zinayo imvunulo. Nendlela eyakhiwe ngayo futhi yona ndlela evunywe yithongo. Kodwa ke lokho akusho ukuthi ngoba naka imilenze iyavela uma uyifakile imvunulo sekusho ukuthi igqoka isikhindi uma uhamba uyemsamo uyoshisa impepho. Awuye emsamo ugqoka isikhindi uyoshisa impepho, cha. Akuvumelekile lokho. Awuyi futhi ufaka ivest. Awuyi futhi ufaka into enemkhono emfishane. Kufanele ukuthi uhlonipheke uma uzoyemsamo uyoshisa impepho ngoba le ndawo osukuya kuyo kusuke kuyindawo ehloniphekile. Indawo eyisizinda sesisekelo sempilo zenu ninabantu bakulelo ceke. Yingakho ke manje kuzofanele ukuthi uma uyakhona uhloniphe ngoba usuke uyaphambi kwabantu abadala, usuke uyaphambi kwempunga zasekhaya, uyaphambi kogogo basekhaya ngoba phela emsamo bafowethu yile kuhlala khona bonke abantu basemakithi, imphefumulo yabo siyifica khona emsamo. Uzokhumbula ukuthi kukhona lawa mahlahla aphezulu emqhobeni. Lawo mahlahla wona aphethe imphefumulo yabo. Abekho ngokwenyama basemalibeni abo labelele khona, kodwa ngokwemphefumulo bakhona emsamo njengoba kukhona lawa mahlahla. Yingakho kuzothi uma usondele empepheni kufanele ukuthi usondele ngesimo sokuhlonipha, ngesimo sokuhlonipheka. Ungazenzi zonke izinto ezamaphutha owaziyo ukuthi abazali bakho angeke bazemukela. Kuningi bafowethu esingakubalula okungenziwa uma uyemsamo, kodwa kuyifinqa nje yonke lento uma uzohamba uyemsamo uyoshisa impepho. Kubalekile ukuthi ube sesimeni esihlambulukile. Awuye emsamo udla amankwebevu, weqiwa amabele, kodwa kufuna uyemsamo uwena nje uphila ngoba uma uzoya weqiwa amabele emsamo inkulumo yakho ithonga ngeke likwazi ukuyamukela. Uzokhumbula ukuthi phakathi komuzi akuwona wonke amathongo akhona okanye abantu abadala bakhona ababekade bedla amankwebevu, kodwa yilabo nalabo ababekade bedla amankwebevu. Esisho ukuthi ke bafethu uma ufika nje emsamo kufanele ukuthi uhlonipheke uma uzoshisa impepho, noma usufikile ke khona usuyishisa. Ngokwesintu sethu sike sihlale phansi senabe bese siyayishisa impepho ngamalahle. Yebo esikhathini sanamuhla sesike siyiqhwizele ngomentshisa, kodwa lokho akukho esintwini sethu, akufanele futhi ukuthi sikwenze sikujwayele, kodwa singakwenza ngezizathu ezithile zokuthi mhlambe amalahle asuke engekho ngaleso sikhathi. Kodwa impepho ishiswa ngamalahle, kusuke kufanele ukuthi ube namalahle ozokwazi ukuthi lawo malahle uwabase uma sevuthiwe kahle, usuwabona ukuthi manje akulungele ukuthi usungayishisa, usuyawathatha wafaka eplatini makuplate, uwafake kudengezi makudengezi, bese uyayishisa impepho. Hayi lento yokuthi siyiqhwizele umentshise siyilayithe, cha. Asisho-ke kodwa ukuthi abenza lokho inkulumo yabo ayifinyelele. Iyafinyelela inkulumo kodwa akuyona into ekufanele ukuthi siyijwayele. Impepho ishiswa ngamalahle. Ayibaswa impepho ngoba mawenza njalo wenza sengathi uyayibasa, izovela igqamuka ilangabo. Kodwa ke siyeza lapho ekushisweni kwawo ukuthi mayishiswa ihamba kanje isuke isho ukuthini. Sihlala phansi uma sishisa impepho ngokwesintu sethu. Senabe uhlonipheke bese uyayithula inkulumo yakho. Kutheke makufika izinkolo bafowethu zafika izinkolo nokuthi ke kuyaguqwa makuthandazwa. Yingakho abantu abaningi sebeguqa uma beshisa impepho. Kodwa ngokwesintu sethu sihlala phansi senabe mashisa impepho.
Nalabo ke bafowethu abaguqayo mabeyishisa alikho icala ngoba mawubuka ukuguqa nako inhlonipho leyo osuke uyikhombisa ethongweni lakho, usuke ukhombisa ukuzithoba mawuguqile. Umuntu nje oguqile usuke ekhombisa inhlonipho. Kodwa ngokwesintu sethu sike sihlale phansi senabe masishisa impepho bese siyayidlulisa inkulumo emathongweni. Kuke kuhlukeke ukuthi ke umuntu kuhlala kuphi. Impunga yesintu uma yonishisa impepho ikihlala esikhumbeni eyasinikezwa okhokho bayo. Bathi mfana mawuxhumana nathi nasi isikhumba oyohlala kusona. Abanye ke bafowethu bake bendlala ukhukhu phansi kube yilona abahlala phezukwalo bese beyishisa impepho bayidlulisa inkulumo kokhokho babo nakumkhulu babo. Hayi bafowethu, bengingafisi ukuthi ngiyimpunga yesintu ngigeqa amagula ngoba ngemuki. Inhloso yami nje enkulu bekukukha phezulu. Ngiyabona kona sekufuna ukukheka enzikeni. Asithembe bafowethu ukuthi lo mfanekiso oqoshiwe uyawenza umqondo emqondweni yabantu ababukele njengamanje. Ngiyacela futhi ukuthi niwuthathe lo mfanekiso oqoshiwe niwudlulisele nakwabanye ngoba ngiyakholela ukuthi nakubona uzokwazi ukuthi ube usizo. Ningakhohlwa futhi ukuzitholela incwadi zempunga yesintu ezifundisa isintu sethu thina njengalabantu abampisholo. Ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks uma useThekwini naseMgungundlovu lapha ku Long Market. Kanti uma ukuthi ukude nale ndawo siyakwazi ukuthi sikuthumelele zona ngepost zifike kuwe qathatha. Ngiyacela ke mfowethu ukuthi uncivaze lona ibutton leli libovu uthi subscribe ukuze uzothola yonke imfanekiso eqoshiwe eyakhayo ukuthina sabantu abampisholo. Lesi isintu sethu nempunga yesintu. Ake sithi ke nje impunga. Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe. Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe. Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe. Wafika inyoni yahlala phezu kwethu. Wafika inyoni yahlala phezu kwethu.